Ngibonani umqeqeshi wensizwa lo umfana waseMpendla. So mfowethu kungenzeka mhlawumbe ukuthi nihlezi ngixabana nomuntu wakho nibanga izinto ezincane. Uthothi into encane but ngicina seniqwebhana ngento engenasidingo. Okay. Mhlawumbe ezinye izinto engabe imbangela yalokho ukuthi awu understand i-background yakhe. So ngichaza ukuthini mangithi awu understand i-background yakhe. Yabona intombazane ufike uhlangane nayo bese uthatha inamba bese uhlela usuku lokuthi nibonane. Mangabe senibonana sinikuleyo date. So into ebalekile ukuthi umuntu umbuze imibuzo relevant. So mangithi imibuzo relevant ufuna understand i-background yakhe ukuthi uqhamuke ekhaya elinjani. So ngichaza ukuthini ngalokho. Kubalekile ukuthi umuntu noma leyo thekeni leyo ufuna ukuthi uthandane naye uyi-understand ukuthi iqhamuke ekhaya elinjani. Yabona kunamakhaya uthola ukuthi wena mfowethu angenza isibonelo ngawo uthothi wena uqhamuke ekhaya la khona uthothi khona umama nobaba. Okay. So ubaba uyena inhloko yekhaya, uyena inkombandlela, uyena leader. So ke mangabe kufika isigebengu uyena uvukayo ayodila naso yabo. So uqhamuke ekhaya elinjalo wena yabo. Vele ngokomthetho kumele kube njalo because vele kwakudala kwakunjalo namanje futhi kumele ngabe kunjalo. But esiphila esikhathini manje esinzima kakhulu uthola ukuthi abantu besifazane sebezama ukuphiliswa kwethu yabo. So leyo nto igcinisi lethi inkinga ezingenasidingo because bona babantu besifazane ngeke baba abantu besilisa yabo. So uyathanda uthandi leyo nto ngeke izenze. Okay. So ke wena mfethu uqhamuke ekhaya njalo ubaba wakho uyena inkombandlela uyena onezwi lokugcina because vele amazwi awalingani khona onezwi elikhulu then kanjalo yabona othandweni mfethu lababili uyathanda uthandi uyathanda uthandi amandla khona onamandla kunomunye akakwazi amandla ukuba 50-50 cha kwenzeka kanjalo because mangabe u50-50 amandla shuthi kohlezi kuphikiswana lapho kumele kube khona ono 60% amandla omunye no 40% noma omunye no 70 noma omunye no 30 or noma omunye no 8 noma no 90 omunye no 10 noma no 20. So kumele kube njalo ukuze phela impilo izoqhubeka iye phambili. So mangabe ku50-50 ngeke nizwane yabo. So uthothona mfethu ke uzothandana nentombazane noma uthandana nentombazane mhlambe eqhamuka ekhaya la khona umama uthothi iphila nomama nobaba but umama uyena inhloko yekhaya uyena inkombandlela uyena ileader yabo. Uthothi ubaba ukhona but ubaba weak akekho strong. So uthothi mangabe ithekeni ifuna into ethize mangabe ithi yakubaba ubaba ethi hayi hamba ukhuluma noma wakho. So uba unezwi lapho umama. So ikhula naleyo mentality ukuthi umuntu esifazane othandweni uyena oleader uyena inkombandlela. So uyena oyinhloko yekhaya noma yomuzi. So mangabe uhlangana ethekeni enjalo mfethu mhlezi ngixabana because yabona ukuthi ngiqhamuka i-background yeni njani. So nohlezi ngixabana because kumele phela kube khona othobela omunye. Uyathanda uthandi kumele kube njalo futhi othandweni kuba njalo kumele kukhona othobela omunye yabo because amazwi awalingani. So nohlezi ngixabana because akekho ufuna ukuthobela omunye. Nawe ukhule ekhaya la uthothi ukholelwe ekuthenini wena njengomuntu wesilisa ekumele ulead vele ngomthetho kunjalo kumele ngabe kunjalo. So uthothi nethekeni ikholelwe ukuthi yona njengethekeni kumele ilead yabo. So nohlezi ngixabana nibanga izinto ezincane but wena ngoba u-understand lento le ngeke ukwazi ukuthi uzibalekele izimo kanjani. So ingakho kubalekile ukuthi u-understand i-background yakhe ukuze uzozi-avoida lezi nkinga ezingenasidingo yabo. So lento ukuzibalance ingakho bethi upositive no positive awuhlangani uya-repair. So ke ingakho lento ukuzibalance ngamanye amazwi kumele wena mawukuthi uqhamuka ekhaya la khona ubaba kuyena inhloko yekhaya. So udinga nawe ithekeni la ukuze izobalance kube ngathi usoulmate wakho nizozwana ngaso sonke isikhathi. Udinga ithekeni la uthothi iqhamuka ekhaya la khona ubaba futhi bekuyena inhloko yekhaya because ikhula ne-mentality yokuthi okay umuntu wesilisa uyena oleader mangabe kufika isigebengu uyena kumele avuke ayodila naso yabo. So uyena oleader but phela hayi ukuthi uyayidictate ukuthi kumele kuphile kanje mama ethi bambonisa akaboniseki uyena udecide into no cha hayi kanjalo but uyena inkombandlela uyena okhombayo ukuthi kiwale yabo. Ngoba egcineni uyena kumele athathe isinqumo ukuthi isinqumo asithathile siyabhetha sizobuya futhi isidile naye ngoba uyena osithathile. So udinga ithekeni kanjalo ukuze nizozwana and futhi mawukuthi uyahluleka amathena kanjalo ayakushiya because vele uyahluleka ukukhombisa uba insizwa ukuzimela yabo.
noma ukulida othandweni ayakushiya amathekeni kanjalo. So ingakho kubalekile ukuthi u-understand umuntu wakho, u-understand i-background ukuthi uqhamuka ekhaya kanjani ukuze u-avoid inkinga kanjalo yabo. Ngoba mangabe unga-understand futhi leyo into kanjalo i-background yakho ukuthi uqhamuka ekhaya kanjani, lohlezi uthothi nje into encane niyaxabana because awu-understand wena yabo. So kubalekile mfowethu ukuthi ukwazi nalokho yabo, ukuze uzo-avoida inkinga zokuthi nonto uqwebhanela into engenasidingo yabo. So-ke into futhi ekumele uyazi ukuthi yabona amathekeni akhule ngesandla la khona umama kuyena inhloko yekhaya, so adinga umjida la khona uthothi ukhule ngaphansi naye kwesandla sikamama kuyena inhloko yekhaya, because lo mjida uyabona okay umuntu esifazane uyena ophatha uyena inkombandlela. So-ke lo mjida udinga ithekeni ekhule ngaphansi kwesandla sikamama yabo, umama lapho enhloko yekhaya bazozwana lapho because ithekeni yona izoba namandla, umjida uzoba ngaphansi. So-ke ibaluleke kakhulu mfethu leyo nto uyazi because yabona lawo mathekeni anjalo ama-masculine yabo, ama-masculine. So ingakho adinga umjida o-more feminine okhule esandleni sikamama la khona umama enhloko yekhaya, ukuthi ubaba ukhona but uweak ubaba umama yena inhloko yekhaya. So adinga amajida more feminine ukuze lento izozwana yabo. So kubalekile mfethu ukuthi uyazi leyo nto yabona. Uma ukuthi wena more masculine ukhule la ubaba enhloko yekhaya, lawo mathekeni anjalo nawo ama masculine awuhleze kunikeza inkinga yabo, cause i-background yeni iclasha kanjalo yabo. Awuhleze kunikeza inkinga cause afuna ukuthi wena uthobele umthetho wawo yabona. Uthothi mhlambe niyahamba niye-mall, uthothi wena ushaye la but ithekeni le uthothi ihleli la eduze kwakho, uthothi uyapaka wena nayo i-parking uyayibona upake bese vele uthi musukupaka la hamba upaka lapha yabo, wena udumisa imoto uzohlehla uhambe uyopaka khona. So mangabe wenze njalo we-please futhi mangabe wenze njalo usuke ukhombisa ukulale ukuthobela umthetho wakhe, and futhi isuke ikutesta mangabe yenze njalo ithekeni because isuke ikubona ukuthi isuke ikutesta amandla akho, ufuna ukubona ukuthi wakhiwe ngani. So mangabe ukuthi uyasuka la upake khona uyopaka la ikukhombisa khona, so izokubona ukuthi okay mina onamandla lo thandweni wenza yonke into engiyifunayo, mangabe ngithi xhuma uyaqhuma. So ufuna ube umjito kanjalo yabo. Mangabe ithekeni ithi ubhake la ithi hamba upaka lapha, isidingo singekho, angabe amtshela umuntu no hayi right la niphume nihambe niyothenga lokho enikuthengayo nibuye. So-ke kubalekile ukuthi uyazi leyo nto mfethu ngoba uyosizakala kakhulu, uyokwazi ukubona inkinga umuntu okunikeza inkinga nje. Ingakho mina ngithi othandweni mfethu mangabe umuntu wesilisa mfethu akekho umuntu ongayithatha leyo nto kuthini. Mangabe umuntu wesilisa wena olidayo, wena ilid, wena inkombandlela, wena odecidayo, wena one-final say ukuthi okay this kuzokwenzeka noma ngeke kwenzeka. So ingakho le channel kweye abantu besilisa ngoba abantu besifazane bethi mangabe befika la kumqeqesho bezwe inkulumo yami bese bephatheka beba emotional, bebe sensitive kakhulu yabo, begcina sebecomment ushit la yabo. So ingakho ngithi le channel yabantu besilisa. So mangabe uzithola ususesimeni la khona uhlangana nale video, azi ukuthi le channel yabantu besilisa ukuthi phela vele khona amathekeni a-strong azazi ukuthi afunana empilweni, anama-goals afuna uku-achieve wona, uthothi ayi-enjoy le nkulumo. But amanye amaningi uthothi awayi-enjoy because awa-understand lento engisho, so asensitive, emotional yabona. So-ke mangabe nje uyithekeni hlangana le video understand ukuthi le channel yabantu besilisa. So mangabe sekufela leso sikhathi uyi-emotional noma uba-sensitive entweni engisho because vele namajida khona amajida anjalo emotional sensitive. So-ke understand ukuthi insizweni le channel. So-ke mfethu ngiyathemba ukuthi uyawizwa-ke lo myalezo engiwusho. So mangabe uzwa mfethu, mangabe uzwa une-value, so nawe into ongayenza ukuthi usubscribe le channel because mina nawe sakuningi esimele sikwenze sibonisane sephambili because mfethu isiZulu siyasho sithi izandla ziyagezana. So-ke ngiyasigezisa ngisigezile sakho, uma ukuthi ngisigezile wagculiseka geza sami nawe ngokuthi subscribe siqhubeke sephambili. Shabhuke mfethu.